Yebo ba. Yeah. Yebo ba. Ake ngithi nje mina into yomsamo inithinta nonke. Ngisho ungangayithandi ingane kabhutweni, ngisho ungangayithandi ingane kadadweni kamzala wakho, ngisho ungamzonda, kodwa into yomsamo ihamba ne-identify or identification. The whole purpose of being able to be identified kwelamathongo, sazi ukuthi uphuma kwisiphi isigcawu, okusho ukuthi ziganene lesi, ngoba phela ukuze kube khona isigcawu kumele siganane lesi, okusho ukuthi unina unyoko unekhaya kwelamathongo. That is how we identify you. Ukuthi uJabulani ophuma kwindlu kaMashezi. Uma uyise enesembu enezindlu eziningi, there is even a better way to identify imbewu yakhe, ngoba wena uyimbewu yala ekhaya. Yayizwa le ndaba? Ayikhulumisi-ke ngoba uma imbewu yala ekhaya ephuma kwisigcawu, okusho ukuthi zonke izingane eziphuma kwisigcawu nesigcawu sala ekhaya ziyaziwa kwelamathongo, zinalento ekuthiwa ihubo lazo. Umuntu nomuntu unesabelo sakhe, umuntu nomuntu unehubo lakhe, umuntu nomuntu ugadiwe ngabantu ababhekene naye, ogadiwe imimoya yala ekhaya eqondene naye. Ngeke ube umzala wakho, ngeke ube udadewenu, ngeke ube ubhuti wakho, ngoba ama-roles eninawo awefani. Ukhona umuntu okumele aphume ekhaya, ngoba ngeke sihlale izinkunzi ezibhili esibayeni esisodwa. Kukhona umuntu owuthunjana okumele abe isisekelo sani sesigcawu sikayise. Ukhona umuntu futhi onesabelo sokwandisa umndeni. Ukhona umuntu onesabelo esinjalo. Thola okungokwakho mfowethu. Ukuthola kuphi lokho ongokwakho? Emsamo. Ngeke uhambe uyongqongqoza kamakhelwane ungenapho. Okokuqala, awunuki njengabo. Okwesibili, awuhubi ihubo labo. Okwesithathu, ngokohlanga ney'nhlanga zakini ayisobe zahubelana nabanye. The whole purpose of umsamo is to identify you and give you a source of identity. That is why mfethu, uma unesiphiwo noma unento yakini ophiwa yona, omngathiswe yona, eyisisekelo sakho, leyo yinto mfethu ijike emsamo. Leyo yinto yonke mfethu, jula kolwazi lakhona lijike emsamo. Ukwazi kwakho nolwazi kwakho kujike emsamo. Don't be fooled, bafethu. Uhlanga lomhlabathi identifies what can you do, where you are from, yini okwazi ukuzenza, yini ongakwazi ukuzenza, yimiphi imoya okwazi ukuyihuba, yiphi imoya ongakwazi, ongavumelekile ukuyihuba. Do you even know ukuthi khona imoya eyadingiswa ngokohlanga? Are you even aware ukuthi kunemoya eyadingiswa kuhlanga? Angakaphathi-ke iy'mpande, ngoba uthola ukuthi leyo muthi wenzani, wabulala ingane yenkosi.
leso senzo, that practice yabulala ingane yenkosi yadingiswa kuthiwa sayenza. Ngobani? Inkosi nobukhosi nezinyandezulu are godly figures kuthina. Bafethu hambani niyobuza emsamo bafethu, hambani niyobuza emakini. All your answers are there. Niphile njalo, yes? Danko.